uJob ngathi uzomela aphumele nasendabeni ezinye nezama purity. Ezokulahleka nje kwezinto zabantu. Polo. Ngikhohlwe iPurity izolo emotweni kaPolo. Polo, boss. Sure. Mbukani bafethu, ngiyazi benitstape. Beningalindele ukuthi ngabo. No, angidlange Purity. And futhi mayephika ungamkholwa nawo ngoba ayimfanele lento eyenzile. Angidlange impela. Kwenzaleni Polo wePurity ngoba ibisele emotweni yakho. Okay, ngidilike nayo manje kunomshana ekhaya una 6 months. Kwavele waba nomshana manje. Kwavele mangena ekhalela iPurity kasa. Akaza kukhuluma nomshana uPolo nje ethi unomshana. Okay, ngaye. Sekuvele kwazalwa ingane fast manje nje. Uvakashile. Cha, wasekhaya. Bevele khona. Yeah, bevele khona. Usayidla iPurity. Udla yona iPurity. Wakwayikhalela before. Angikaze ngafika nayo phela ngithi. How? Uyidla isasapho. Hayi, bamthengela phela. Wena ukazi nje umthengela umshana iPurity. Ngisikhathi esiningi sengekho ekhaya. How? Mawubuya. Esengena lezinye ke manje. Ngiyakhokha futhi. Usuna nento ozokhokha ngayo. Ngiyakhokha. Uyiplanile lento Polo. Bengaplana ngithi sekwenzekile sengiyakhokha. Yini le okhokha ngayo? How? iPurity neAsha ngeke. Umshana. Umshana ukhona la. Nangu umshana. Mbhekisize. Okay, asibuzele. Umbheke ebusweni. Asibuzele uthi lo mshana lo ngabe ukhona yini la? Akekho umshana. Akekho. Akekho umshana. Ngiyakhokha. Bona indaba uhleka kanje umshana mangekho la. Angidlange impela. Awudlanga ngini? iPurity. Siyabonga nikusipurity. Asimshintsheni igama. Akazazi uBholo umshana. Manje ususemacaleni. Usumbandakanye emacaleni amaPurity manje. Umsolwa wena kahle kahle ngoba uthi awuyidlanga. Ayithinga. Shuthi umsolwa. Ngiyakhokha iPurity. Umshana. Asondle kule ndaba ngizoyikhokha iPurity. Ngizoyikhokha iPurity. Ukhokhela into nje. Phela okay yimi phela nginezwe. Shuthi naBholo vele usuyayidla iPurity. Yeah, okay. Okay, nangu ngathi khona ufakazi. Nangu ufakazi. Wozayo ufakazi. Ngiyabuza Bholo. Ngiyazi bengamlindele nofakazi kodwa nangu. Ufakazi nje. Ufakazi ngiyazi khona bangamazi. Ifakazi was a person. Ufakazi oqanda ikhanda lo. Niyambona. Khuluma phela fakazi. Yabona ikhanda hayi. Liveza ikhanda usuqanda ikhanda ngempela bo. Ya uqanda ikhanda. Ngiyambona ke. Ngeke umphikise. Woza phela uzofakaza wena. Uthi mina ngiboneni. Woza Athi ufakaza. nje yena mina ngiboneni. Bholo. Ngisho yini? Ngisho ukwenzakaleni. Ngabuza umsolo. Ngibatshele lokho. Khuluma. Uthi ngithi umshana uyikhalela. Kodwa mina ngibonile mangabe fika umshana ubekhona naye khona. Umshana ukhalile yena kodwa uyikhalela. Angiyibonanga iPurity yona iPurity. Kodwa kabe nomshana ubekhalela ukuthi uBholo udla iPurity. Kodwa engikubonile ukuthi iMT yakhona isekamereni laBholo futhi umshana kangeni ekamereni. Angene ekamereni laBholo. Angazi uyidlele iphi kodwa umshana. Bholo ngazomela uthola ummeli oqinile la. Bholo ufonela ba? Ufonela ummeli wakhe manje. Ufonela ummeli wakho manje. Ya ngiyi-cousins manje. Hayi, uthithi umkhono. Akho cousins la. Alright sure. Ukhuluma ummeli wakho. Na kuthiwa ilokhuze icontainer yePurity thola ekamereni lakho umshana kangena ekamereni. Umshana vele ubekhala ekhalela uthi ukhale sekuphela iPurity kodwa akabonalanga ngeyidla. Siyanda iPurity ngizoyikhokha. Khona iPurity angidla. Khona yabo sizoba kancane story. wena nje manje ukweleta iPurity. Iyangikweleta iPurity. Lesikweletu sePurity manje. Ngoba nimbona lo muntu. Umuntu okweleta iPurity lo. Siyanda sambili mfethu. Hey, Bholo mina bengikwethemba. Isikweletu sePurity was a person.